Siyabonga ukuthi uhleze indaweni eyijulileyo. Jula kwakho uNkulunkulu akaze kwafika lutho olujulile khona. Ngokuba zonke izinto eziqala ngawe. Igama lakho lelo Alpha. Masithi you are the beginning of the beginnings. Sisho ukuthi konke uqala ngawe. Futhi kuqalwa nguwe. La futhi wena uNkulunkulu kuphetha. Beka akekho umunye ongaphethe. God overrides izinto okuthiwa seyiphethiwe. Izwi lakho ke waligcoba kanjalo uNkulunkulu walithuma kanjalo emhlabeni ukuba lona lifike konke sekuphelele. Kodwa lona lifike liwe bese liyabusa. Siyabonga Baba siphambi kwalo ebusuku. We bless your holy name. I submit myself to your word, oh God. Egameni lika Jesu kuqala mina uNkulunkulu kuqala ukusithobisela kulizwi lakho nokuthi impela uNkulunkulu walo ibandla lakho leli balilithamele uNkulunkulu wethu namandla onke. Ebese kuthi nalokho engeke ukuphumisela ngezami indebe zomlomo wena moya ongcwele ukwenze, for you are the Spirit of God that effects every word spoken from the mouth of the Lord. May it be so in this gathering Nkulunkulu tonight. Do it for the glory of your name's sake, in Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Ngiyabingelela bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Nkosi section ayiliwe bakithi kodwa bese ngevele ngithandaze. Ngoba section ukuthi sizolanda ama-app sophuma la soyibhenkela. Amen. Manje othena ke baphelela umsebenzi uthena umshumayeli bazalwane lo yimo kusuke kusathiwa kusayiwe ezwini kalivele into isiphelile bazalwane. Hallelujah. Angithi ama-app akhona ebusuku nomunye usengayo ibhenkele ekhaya. Hallelujah. Cha ke nami ngiyezwa impela sekusize 9 impela lo kanti mina gqoka size 4 no5. Amen. Hallelujah. Ngiyacela ngibazana ukubingelela egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Hallelujah. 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 Ngiyacela nje ukubingelela kuyo leyo wave mhlawumbe ngingabe ngisaya ndawo. Hallelujah bazalwane. Ngabe ngisanda kakhulu ekubingeleleni. Ngiyabingelela abefundisi bonke. Izinceke zenkosi ngiyabingelela egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyathoba kakhulu kuma labazalwane ngiyazi ngigcotshiwe ngempela. Anginibhuqike mina bazalwane. Amen. Angifani nalabo abakusho ngomlomo kodwa kungenjalo. Hallelujah. Mhlawumbe nami ngifanele na uMandise khona izinto engeke ngithi ke angifuni ukukhala. Kungcono kubona bayakwazi ukusho bese bengakhali ngempela. Mina nje I'm a weeping prophet. Ngiyakhala noma yini vele. Hallelujah. Ngiyabingelela inceke zenkosi kuyangithokoza kakhulu. Nina mabandleni ngobaba niyahlonishwa la nivela khona. Nina bazalwane abanilandela abathi baba. Kodwa nje nilalela le ntombazanyana yakwaMandise engenagama bazalwane. Hallelujah. uNkulunkulu ke bazalwane ongithumile emhlabeni makanibusisele lokho. Hallelujah. Special blessing just for that. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu nje makanibusisele lokho bazalwane. Ngiyazi ke when I bless you I also bless amabandla enu bazalwane. Bless your callings. Hallelujah. May the good God that I serve, the God of Zion, be visible in your ministries, in your churches, in your callings. La nje uNkulunkulu akubizele khona akabonakala uNkulunkulu nenkazimulo yakhe. God bless you. Amen. Hallelujah. Angithi abafundisi nabafundisikazi, omama nabesifazana nabafana nababathunywe bengayedwana. Hallelujah. Ngiyabingelela abazali bandla lonke, omama, obaba, ogogo, omkhulu. Mhlawumbe namhlanje ngiqala kahle i-order. Amen. Yokubingelela abazalwane. Hallelujah. Ngiyazi ukuthi ngidumile ngakho ukungabingeleli. Hallelujah. Kakhulu ngiyacela nje ningelekelele sibingelele ubaba abazalwane, my father, the one and only. Hallelujah. The Lord God Almighty, the creator of the heavens and the earth. Lo owaye uNkulunkulu izulu engakalidala. Futhi noma ngathiwa akudalanga ubevele zoba uNkulunkulu nje. Hallelujah. Senzela ukuthi angithi ngibingelela kanje ngoba benzela abantu abathi ayikho into noma isayenze ngathi akadalanga. Kodwa yena ubezoba uNkulunkulu noma engadalanga, kamisiwe ukuthi udalile. Hallelujah. Angithi thina sesiwuthapha weba bazalwane.
Sasiyazi noma thoye ngalidalanga izulu fine na contest of debate to hayi alifelanga kanjalo ayikho into ekuthiwa izulu sine salicinga like it's fine lingekho izulu kodwa yena ukhona. Glory to God. uNkulunkulu futhi ke uyabuswa nje phakade uzoba uNkulunkulu futhi kungasekho lutho. He is God. Hallelujah, hallelujah. Singenza inhloko enkulu ebusuku sithi hallelujah nje, hallelujah, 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 hallelujah. Glory to Jesus. In the beginning he was. In the beginning he was. Jesus. Eqaleni wayenguye. Alibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. My God. Singahlala phansi bazalwane. Thank you Lord. Ithakazelo sakhe lezo bazalwane. Hallelujah. Isithakazelo sikaNkulunkulu esi-unique njengoba esakamchunu singeke sitholakale kamncube kanjalo bazalwane. Hallelujah. Utholakala uNkulunkulu kuphela. Amen. Mhlawumbe amanye amakhosi anazo ezawo, but it's only our God. Hallelujah, hallelujah. Mhlawumbe ke ngibikelela kanje bazalwane, yazi ake ngilekelela umuntu khona ezinye izinto engeke mangiyilalele nami ngikhuluma ngisho nje yazi abantu bamana babuzi nje. Amen. But God will help us. We'll all open a platform bazalwane ama questions. Ngelila siyokhuphuka entabeni yasesoni sibe ne-session nje asixoxeni. Zinkulu kakhulu izinto ezikhulunywa la futhi ziyaconfuse, zikushiya nje unombuzo ke mawuphuma. Amen. So nathi ke kodwa ke siyambonga uNkulunkulu will make a plan and make a platform. Ngisacela ukumethula bazalwane uJesu namhlanje. Hallelujah. Mhlambe why ngisho lento yama questions. Omunye umuntu athi ke ngicabanga ukuthi ukhona wakwangibuza kanjalo wathi lijwayele kodwa igama lika Jesu emlonyeni wakho. Amen. Ngithi ngangijwayele ukuthi uNkulunkulu. Niyezwa bazalwane. No Jesu ngiyamusho kodwa I'm not doctrinal. Mina I'm spiritual bazalwane. I utterance yami it's how the spirit leads me. Amen. Ngangeke ngimazi uNkulunkulu ngamazanga uJesu. Believe me you bengeke ngimazi kanje uNkulunkulu ukuba ngazanga kakhulu uJesu. Into eyenza ngimazi kakhulu uNkulunkulu ngoba ngaze kakhulu uJesu. uJesu wangisa ngahamba naye sakhuphuka ngafika kuye uKristu. Niyezwa bazalwane, uma ngifika kuye uKristu sa explore uKristu bakhe sadlula bazalwane, safika la kuthiwa ungulizwi likhona bazalwane. Uma si-explore ulizwi bakhe yini ulizwi bani. Ngishilo last time mangila ngathi I so wish I can get ama-diaries amadoda awu-2 nisakhumbula bazalwane ngathi u-Apostle Paul nomphostoli uJohane. Yezwa bazalwane, ngoba ikhona indawo abagudla kuye ngibona ngathi ngaba on the same road mangingasho kanjalo. Sam-explore ulizwi mase sifike kuya ngithi uJesu lo Jesu nguKristu, uKristu ngulizwi. Uma sifika kuye ngulizwi sahamba kulento kalizwi kwavela kwaze kwafika la kuthiwa ulizwi unguNkulunkulu. Niyezwa bazalwane, so ingakho ngithi unguNkulunkulu uJesu. Ngisacela ukumethula kanjalo entabeni yasesiyoni. uJesu unguNkulunkulu. Amen. Because that is our destiny bazalwane. Hallelujah. So ke ukubizwa kwami nokuthunywa kwami ngathunywa sengifike kuleyo ndawo. Niyezwa bazalwane, ethi ke uJesu unguNkulunkulu, then hamba kuye emhlabeni umethule njengoNkulunkulu. Go and preach Christ as God. Niyezwa bazalwane, so uma ngibuya lapha engangibheke ngakhona ngaNkulunkulu ngiphenduka kuthiwa go ye, ngangiyosho into ethi nje ukube ngangabe ngimemeza ngangihambe nje uJesu unguNkulunkulu. Ngizonitshela ukuthi uJesu unguNkulunkulu, uJesu unguNkulunkulu. Niyezwa bazalwane, hallelujah. So when you hear me saying God, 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 ngisho uNkulunkulu. Niyezwa bazalwane, kodwa there is no way ungamazi uNkulunkulu ungamazanga uJesu. Ingakho ethena kuyindlela neqiniso. There is the way to God. So akekho ongafika uNkulunkulu engafikanga ngoJesu. Ingakho abazama kuya uNkulunkulu ngaphandle kaJesu bagcina beduka bakhuluma inganekwane bese yabona akafikanga khona. Wathi samcinga badukelana wagcina engafikanga. Lento engitshela yona ke ngiyacela ukuyikhuluma phezulu kwenu. Mhlawumbe ngiminister upon your spirits bazalwane. Sengiqalile ngiyakhuluma. Amen. Ngiminister phezulu
kwemimoya yenu. Hallelujah. Phezu kwemimoya yenu ngithi like akhulunywa ngecontent and a contain. Sigijima lapho nje bazalwane. Lento engiyikhuluma icontent. Ushilo kumathi sifuna icontain ngithi bazalwane. Hallelujah. Why bazalwane I'm revealing izinto ezinkulu kakhulu kulezi insuku mhlawumbe kulesi sikhathi ngishilo ke kwabaqala ukufika mhlawumbe labaqala ukuzwa ngisho ukuthi lezi insuku nje ngikhuluma into engakazi ishunyelwe umuntu emhlabeni. I'm rest assured of that. Hallelujah. Nginesiqinisekiso salokho ongayishumayela ozoyishumayela emva kwami. Amen. Phela sinext enkosi there must be something unique about your calling. Amen. We are special messengers. Niyezo bazalwane umuntu obizi wothunyiwe. He is a special messenger. So lento yokuba is special messenger ithi you're not just here to preach but you've got a special message. Ngiyakhuluma ngithi amen. Ngiyakhuluma phela ngithi ngiyazo bazalwane. Ngoba sizoncishelwa lento engiyikhuluma la izosenza kuncipha abantu abezwa nje amafufunyana okushumayela bese bevele bashumayela. Hallelujah. I'm not one of them. Amen. I'm a special messenger with a special message. So ukuhamba kwami emhlabeni I must preach a message. Noma ngalishumayela iverse kodwa leli verse fanele ligcine libuya liza kwi message engayithunyelwayo. Amen. So I special messenger bazalwane kufanele sibe ne message into okuthiwa uyizwa ku faith kuphela. Ngiyakhuluma emhlabeni mhlawumbe sikuhlanganisa konke ne fivefold yabo. Angithi entabeni app lesi activate hayi. Ebanye khona amanye ama options ama functions othi mawufuna kuthiwe ublockiwe wena una access yabo. Abanye kodwa bayingena athola kathi yena uactivate. So esiyoni kukuhlangene bonke abantu niyezo bazalwane nama app ababizweyo siyawa activate kezwakala bazalwane. Hallelujah. Umuntu bazalwane oshumayelayo. You know why I'm saying this? Ngithunyiwe nami. These days ngithunyiwe special gap ngizovala amasonto. 1 2 angizobona wena wobuza bangizwa ngo2019 ngoba noma ngayibobuzwa owangizwa nje ngo2019 ngiphethe umbhobho ngithi content avalwa ngempela futhi bathi mabethu abanye cabanga ukuthi ubalothi ngavala amasonto babecabanga ukuthi yimi engizovala amasonto kanti I'm a special messenger with a special message. But bazalwane the reason why we are gathered kulonyaka uNkulunkulu said mhlawumbe sengiyabonga madisi ukuthi to touch that because sekunginika ithuba lokuthi ngichazele abazalwane why uNkulunkulu athi ngiqale lento. He said it wakusho babuhlatshayo nama kangangitshela ngaba njengo Elisha uma ngabe buza umuntu kuye osifazane ethi uma esho Elisha uthi inkosi nami ngifihlele ukuthi unankingani lo. Inkosi yangifihlela nje start this thing nezo bazalwane kuyatseka mawubizo uNkulunkulu inkosi kufihle ngacabanga uzokwazi yonke into ngoba into yenza sikhulume ukubathwa kwendlebe zabantu manje nezinto esingayithulwanga size siyiprofet bese ingenzeki bese siloku ushona le ilento ethi sifuna ukuphendula yonke into. Mina ngisabi nje into mangayazi angiyazi ushuthi akangitshela futhi kushuthi akangithumanga yona uyosuhlangana nomuntu othunywe yona. Ngezwakala bazalwane uyosuhlangana nomuntu othunywe lakuchazele kahle mhlawumbe nami usungabuya usungisiza. Amen. So ke why I'm saying this bazalwane ukuthi mathise siyabonga ukuthi usekuthintile. Amen. It is because uNkulunkulu bazalwane mhlawumbe ngicela ukusho ikhonto ezayo futhi. Amen. Ikhonto ezayo emhlabeni and umuntu lento kufanele imfice ewuthapha wekade ekhulunywa ngayo. Into ethi noma kungathelwa amanzi abandayo noma ngafakwe efrijini sifreeze lesi sigubhu lamanzi phakathi ajika beyice I'll survive. Iplastic engeke iziphume ekuhlangane nami ngidabukile dabukiswa ukuthi bekubanda kakhulu efrijini. Your eyes are just eyes ngiqine ngalo kodwa futhi lizobuya libilike lingishiye ngikho. Glory to Jesus. Uma futhi ubilisa amanzi take me to the boiling point. I will survive. Thathu umsekile wabilisa udela qimi kanta liphinde wabilise aphinde abile kanti ngibe siwathela kule container. These containers must survive. So uNkulunkulu bazalwane ngisukumisileyo ke washo nje nansi into ebengiyilethile ikhonto ezayo futhi again
We are going kwenye season yeso bazalwane. And I want to tell you no one will survive. But immerse in the grace kaNkulunkulu ithi uhlele these gatherings wasibiza. So la bekuzo prepare labo bantu. Ngezokala bazalwane. I-branch kuke kwavalwa i-branch like ndika Absa. Hallelujah. Ovala to Absa nje idanje okulibona nje wena ongasola idanje sangaba nayo uAbsa. Bayibhalela nje Absa bathi we are busy with the renovations bavala ibank. Yazi liyake iqhumisa ikhadi ingqondo yabo. Kodwa manje impendulo ineshiwoyo bazalwane. Alibonga igama lika Jesu. Bavala ibranch uyavala edanda hayi ukuthi khona enye kwesi. Mhlawumbe ngangisiza abantu abahlala emadolobheni amakhulu mamzulu. Mhlawumbe namakuvala ibranch eWest Street khona enye. Kweninjalo idandi stand nje. Ine branch eyodwa yase Absa. So akukho ukuthi uzothola so uma bevala ibranch kahle kahle bathi abantu ababheka ka Absa kwenze njalo. Uyabona mawuhamba amehlo kamoya evuliwe ufunda kuyo yonke into ohlangana nayo. Yavala ibranch kwathiwa iyovula after a month. Angazi noma itho after a month. Kusho ukuthi inyanga yonke umuntu obejwayele ukuya eminyango eAbsa ngene phakathi for the whole month akakwazi ukungena. Alibonga igama lika Jesu. Indaba benza kanjalo. Banento ethi in due time and in due season. Abantu sibatshele sathi abazothatha ama-app. So banento ethi ke uma wena ugeja ukuzona di-app it's your own problem. You're gonna suffer. Kodwa laba bane-app abanankinga basebenza efonini yabo. Akadingi ukuya kwi-branch unento ayiphethe. Glory to Jesus. Kodwa ke kuyenzeka umuntu ethalalise nabantu wosani kuthumana amabhenki amabranchini check-in siyenza konke umuntu azobuye ngibabona acabanga ukuthi kusekhona lo yathela lo yana. Umhla ibhenki livaliwe libhizi with renovations uba senkingeni. Hlupheke nemali yakhe manje mayidinga into sekufana agibela eNewcastle. Ngoba wafika lapho kuzothatha i-app. So what God bazalwane has said ke mhlawumbe ngiyakwembula namhlanje ba ngiyayizwa isizini yakhona iyaphela. Omunye umuntu mnabazana uyayichaya Nkosi yami kade qale kahle senzele inkosi awusazenzi ngani. Mam Faith inkosi I'm a seasonal preacher bazalwane. Ngivuswa ngi-special messenger ngithi. Ngivuswa uNkulunkulu nge-special assignment for a special season. Uma isizini idlula ngibeka phansi intende ngihlale phansi bese ngiyalinda futhi ukuthi usuthi asiyephi ke manje usuzokwenzani ngezokala bazalwane. Amen. So ke kulo nyaka bazalwane that is what God was doing. Lezinto zidle la ngiyathandaza bazalwane ukuthi sengathi umuntu nomuntu angabuye ayilonde ayigcine kahle. Angazi noma bengiyothi kwaba nama recording ngathi bangathola ama backup bawasave somewhere ukuze uma impisilwa kahle secrashwa lama phone. Because we don't know what's going to happen. I don't want to talk much. Mina ngiyazi kodwa ngoba ngisila sonke njengabantu ngizothi we angithi asazi kuzokwenzakalani. Hallelujah. Kodwa have a backup la ungakufihla khona la ungagcina khona wazi ukuthi i-reliable source ongathi mawusukudinga uye khona ngoba uzokudinga bazalwane. Can you imagine uma ukhumbula during COVID umuntu wayikhumbula nje umuntu ohlabelelayo wasesontweni la kathi kodwa ngosiyami ngoba wayethi umehlabele kube condenser there was a time la ungakwazi ukumuzwa ufisa ukumuzwa ngoba sometimes uye esontweni ukhathela uvuswe lo muntu nje oqala icula avuselela umoya wakho. Amen. So what God has been doing here bazalwane for all this month was that so ingathi awushaya izandla nje wena ukuthi uzile uattendile something happened. Hallelujah. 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 Into ke yalayikhaba sana imnandi ngokuthi noma ngathiwa uqhashwe emini noma ngathiwa ufike entambama udanari uzowuthola. Amen. Accident way was one day to figure it no. Noma ngathiwa lithi uJesu waphuma ngithi niyazi indaba kadanari waqasha abanye ekseni waqasha ushilo kumatiso mamkhulu waqasha noma ngathiwa ubungekho siqala kodwa mina ngizothi kuwe lento ethi ukhona namhlanje ithi ke la udanari uzowuthola. Alibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Udanari uzowuthola na uqualify for udanari. So something is going to happen bazalwane. But ke uNkulunkulu ukubone kukuhle ukuzokhuluma nathi for all this time. We prepare a container
for the content nezo bazalwane. But izinto ebeyikhulunywa la kakhulu i-content ngezo bazalwane. Ubutshela ukuthi le content uvalele i-content ingakho ngizwa ngithi I wanna minister upon your spirits. Amen. Ngishumayela phezulu komoya wakho. Amen. So ke ingakho ngithi ke mhlawumbe ngikhuluma phezulu kwey'ngcezu zikaNkulunkulu nithi your ministries are safe. Angithi ngisho kuzovala amasonto bazalwane. Kuzochithwa futhi kukhona ukuchithwa kwe-Ahabi Church. Mhlawumbe mangikhuluma le language yasesiyoni, Ahabi Church is gonna be destroyed. Akwenzeki-ke udestroy i-Ahabi Church u-Ahab asale. Ngoba uma u-Ahab ekhona kusho ukuthi i-Ahabi Church ikhona. Kunjalo. Ngoba noma ungayichithi i-Ahabi Church izovuka. Manje ukuze kudestroy kahle i-Ahabi Church fanele destroy u-Ahab. Nangizwa kodwa. But uNkulunkulu ke bazana njengenjwayelo kumkhuba wakhe ukuthi njalo umezochitha into noma ezobhubhisa into kuba khona abantu abasayivayo. Mawuqala nje eqaleni iBhayibheli uNkulunkulu uyayisayivela okuthini. Nikhona bazana akavela bhubhisize fele just God. Akavela bhubhise nje bazala nolungile nongalunganga. Nongalungile uyamnika ithuba nezo bazalwane. Lokuthi ayithi manje masikhuluma ngoNoah. Kwakuzobhujisa uNkulunkulu wayithe ububi bukhulu but wamsave no. uNoah phuma wathi webantozane ngithi ngiyabona. Nanku umkhumba athi abantu Noah ukahle sibhizi. Kodwa at the end uNoah and God were right. Hallelujah. Akwenzeka bazalwane angabhubhisi. Hallelujah. Akwenzeka bhubhisi engazange aqala lethi warning and an alert nezo bazalwane. Bese kuba ukuthi abantu kabanqabayo. Hallelujah. So u-Ahabi must be destroyed bazalwane. U-Ahabi must be killed. Amen. But uNkulunkulu before abulala u-Ahabi ngamchaza kancane u-Ahabi bazalwane from the angle lasimuka khona noNkulunkulu. U-Ahabi bazalwane was a man. Ngicela ukuthi indoda engathi ngoba ngichaza manje lapha amkwenezo bazalwane. Ngicela ningivumele ngithi indoda eyilungile imesaba uNkulunkulu. Kodwa ekulungeni nasekumesabeni uNkulunkulu ngoba angithi abayiBhayibhelini uAhabi uyindoda erepentayo ephendukayo. Ngezo iphenduka ihlephula ingubo zama iphenduke noma uNkulunkulu kade ethe uzoyibulala. Abese uNkulunkulu athi nimbonile ukuthi uyaphenduka hamba ke futhi uprofeti uyomthetha asezukufa. Ngiyabona bazalwane kusho ukuthi indoda eyayikwazi ukuyisola mayonini phambi kaNkulunkulu. Ingakho ke at the end uNkulunkulu wayeka angithi mangabe miyeka bafundisi angithi uyona bese uNkulunkulu amxolele. But manje inkinga kaAhabi akayoshintsha lutho ngalento ade yonini. Mayisethi uNkulunkulu uzobhubhisa athi ngiyaxolisa. Thathelele Nkosi monile. Akhebhula ingubo ngithi sign idala wabukhebhula ingubo alale emlothe nayithele ngomlothe. Abesethi uNkulunkulu niyambona kodwa Nkosi yami uyaphenduka. Ha uNkulunkulu athambane noma nje sengishila bosho ngiyangizambulala. Ahambe umprofeti afika amtshele. Hayi wena. U-Ahabi aphinda aqhubeke. Anthi yasina ngiyakhuluma bazani sengiyakhuluma vele. Usiyami. Uyazi ukuthi kwase kwabiza ukuthi uNkulunkulu amhlanganyele. Amenzele itulo. Lokhu ungamniki ithuba lokuphenduka. Ngoba wayemazi la strong ngakhona. Ahabi was strong in repentance. Hey. Okay, angisazi singisa semhlabeni. Kodwa usize mawungcele ngisikhuluma. Waye nganifundela leli gama kwi-dictionary yakithi bazalwane ezulwini. Lama ngithi sithe sifunda kwi-dictionary yasezulwini lokho amagama nesingisi leso sifunde ezulwini. Phela ngithi thina wasenzela umusa uNkulunkulu wasilethela umngisi wakhe. Ongafundiswa ngo-education nanga lapha kwi-keyboard. Manje sayithola ngesibhabhadiswa ngesingisi ongasise sasemhlabeni. Ungifuna ukukhuluma urepentance ngithi emhlabeni kuthiwa repentance. Urepent bazalwane. Yabo nje bethu uJesu hambani nishumayele nithi kubantu phendukani. kuJohane wathi hamba othi phendukani. Uyabezela baphendukani. Nakithi mayisehamba uJesu uthi
hambani lonke baliphendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele uthi niyayibona lonto bazalwane kodwa uyambona yini urepent kaJohane awufani norepent kaJesu ngoba uJohane kuthiwa elungisa indlela yenkosi uJesu ezayo but uJesu yena umethi repent akalungisa indlela ndiyezwa bazalwane urepent in the glory language. I don't know what to say now. Repent in the heavenly language. It return to glory. Uyawuza ukuthi akusiso lesisingise sisifunde esikolweni. Angithi ngimtshela bazalwane ngathi ngizohlakaza ama robot. Inlando niyibiza ngani? Ama AI. Noma ngaviva ngiyaphinda futhi. Noma ngaviva athi we can't wait to take over the world. We can't wait to destroy humanity. Akejileke ngoba babuhlatshwa phakathi kwalabo abantu of humanity. Khona ama divine beings. Izinto engeke destroy ama robots. Ngoba nathi singaba robot asezulwini. Sasuka siprogramiwe la sivela khona. Izwi likaNkulunkulu liyasiprogram usuku nosuku. We will stand isibhekana. Glory to Jesus. Hallelujah. It's translation from humanity to divinity. Sizosizwa abantu ebuntwini. Sibabuyisela eNkulunkulwini. Alungileka ayasangaphuma ayadestroy humanity. We are not human beings. We are something else. We are something else. Engatholakala ema-dictionary nasemhlabeni ngoba ama-robot aprogramwe ngale dictionary le. Glory to Jesus. Hallelujah. But rising is a nation. Rising is a nation of God. Ayithiwa izwa nje lento engiyisho mangithi mina repent. I-robot belizosho lithi repent mawuthi iGoogle ikunikeze sonke iy'ncazo silande ngayo yonke indlela ithi urepent uchaza ukuthi nokuthi bese-ke mina ngifika ngithi lalela robot urepent uchaza ukuthi return to glory bese livele lithi liqinye lento ngingayitholi isaze eliqhuma kusale mina I will be the last man standing. I declare heaven so are you. Hallelujah. Hallelujah. Nisizwa nina. Nisizwa nina. Nisizwa nina. Nisizwa nina. Glory to Jesus. Nisizwa nina. Nisizwa nina. Nina nisizwa nina. You are not human beings. Don't die with them. Glory to God. Hallelujah. Hey. Don't do it now. They'll cry. Let's say you're coming some server call. About to make usa kila baba wa program. Unaje ni program ni ayi collector. There is a God out there. There is a God out there. Enough is enough. This is our time. This is our season. Church of Jesus Christ, this is your time. Arise, church. Take your position. Take your position. Umembona bapristi bawuthwala umphongolo. Sometimes we accept him. Follow us, follow me. I'm sorry to say this, but follow me. Man bona bapristi bawuthwala umphongolo. Glory to Jesus. Thina bafethi sasibizwe ngokubizwa okukhethekile okwaphethe umhlaba wonke. It was the beginning of the programming. Kunjalo manje
last days. While abanye bethi the glory, thina sithi the battle. Mathiwa the battle, silathi glory. We fight for the glory. Kolama siya nakaboshi. Hallelujah. Jesus. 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 We're crossing over, church. Mina ngisho njengoCaleb noJoshua. Mabebuya ukuyohlolisa ngoba izwe silihlolile madoda kithi. Liyasheka linalo ubisi. Sikhona ngempela inyosi. Kenani lihle. Kenani lihliswe. uJehova uNkulunkulu anithembise lo. Hallelujah. Liyasheka. Ningawasaba amaheti. Ningawasaba amajebusi. Ningawasaba amahifi. Namaparisi. Ningabesabi. Greater is He that is within us than the one that is against us. Kula ngakithi. Kula ngakithi. Kula ngakithi. Kulu. Oh. Oh. Yeah, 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 yeah. Oh. Yeah, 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 yeah. Oh. Yeah, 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 yeah. Jesus. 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 Umano. Lelizwe lesathenjiswa uNkulunkulu. Asilithenjiswa ngobani. Hallelujah. Glory to God. Futhi ungakhathazeki uNkulunkulu wenze ngamabomu ukuthi amajebusi namaheti nawo onke big 7 nation inwe nazo zonke ukuzimpi yathi bemfishane. Abantu nazo zonke bayinkonke babe ngaphansi thina sobhekana ne7. Because there's no time. My God. Against our God. Where He fungama phambi kwakhe. Inenema phambi kwasimakade. Jehova Sebaothi. Church, ngitshela namhla ngiyazi niyakwazi kodwa ngithenga minister phezweni. God, glory to Jesus. Amen. Uthopalayo abantu bayabuna njengotshani. Bafuthuluka njengembali. Kodwa uthi uJehova memeza wena. Uthi ngimemeza kanjani kuthi? Uthi memeza uthi ngithini uthi ubatshela ukuthi behold the Lord your God. Bheka nangu uNkulunkulu wena. Kukhona ezinye izinto bazalwane ezikwazi ukumanifesta emhlabeni ngephimbo lomuntu o-anoint o-appointwa uNkulunkulu ukwenze njalo. Inkosi angifuni ukuya ku-debate nezabazalwane. Ngiyacela nje uma ivumela ingqondo yakhe lokhu ibuze ngoba iyo lenza ngibuye ngishona manje nathi ngawuchazela. Hayi manje ngizosuka bese ngingabe ngisabuya. Kukhona umuntu o-anointwa uNkulunkulu. Anginangisho bazalwane ngathi ngihambe ngahamba. Angithi mina ngisho kwa level yami ngalokho engigxile. Yes. Umuntu uyahamba noNkulunkulu mebize wazafike lapha engisho khona. Uma ebuya ezothi uJesu nguNkulunkulu. Kufanele ubusuke egcotshwe la
aqede khona kwasekuthiwa hamba ke. So ivoice yakhe ayixoxwa ukumemeza nje. Yabo athi mina nami ngiyakwazi ukumemeza njengoma mfethu no bazalwane. Ixoxwe lapha eoffice. Kwafonwa ikhorabo. Ukuthatha ukaNkulunkulu babamba umhlangano nomuntu obuzomthuma. Yebo. Basabithamba soba nahamba osenzela into ethile. Niyezo bazalwane. So akukho uNkulunkulu angakwenzanga, akukho uJesu angakwenzanga niyezo bazalwane. Hallelujah. The victory I'm declaring today. Ifithu Jesu ayifisa. Ukusholo yona yena. Phezu komhlaba nabantu kwasho ukuthi isikhathi asamvumeli. Leyo victory wayinikeza abapostoli bakhe. Umethi hambani. Wayibapostoli ukuthi ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Abesethi ke go ye. Ngalesikhathi athi go ye wafanele into nakubo. Jesus. Ingakho Peter mabefuna umlomo kwangakhuluma kwakhuluma lento. My God. The content spoke better than the container. Hey Jesu. Manje ngikulentethi uma izinto uNkulunkulu akukhanga ukuqedile basabanezo. But ukuze imanifest emhlabeni kuba khona umuntu uNkulunkulu amvusayo. Uma emvusa usuke engazi ukuthi uyozozenza. Kodwa uyayethi memeza. Athi iutterance yakho ukuphumusela kwakho ngikugcobile ukuthi ngalesikhathi umemeza kuzoba njalo. Amen. Hallelujah. Hamba ukhulume kubo. Ngalesikhathi esonto when you speak phezu kwabantu eshilo kuba njalo. Ingakho phela ngesenze uMoses wena ethunyelwa bazalwane. Angithi wafika esihlahleni esivuthayo. Jesus. Wafika wahlangana noNkulunkulu, uNkulunkulu wamemeza. Ngalesikhathi ememeza uNkulunkulu wayiprepare lo muntu lo. Manje usukhulumile ngithi bazalwane. Moses eGibhithe nezinhlupho kaFaro nenhliziyo ngithi ukuthi inhliziyo iqiniso watshelwa. Angithi bazalwane. Hallelujah. Watshela uMoses esuka lapha asuka khona. Mina ayikho into engihlangana nayo ungayibonanga. Okunye mina mangifika obizweni ngangiphethe idiary in the form of a diary but ngangiphethe ubizo lami ngiphethe kanje. Ngaliphatha ngathi ngaliphatha kwi-destiny. Ngiyakhumbula last day sengiphuma sekuthiwa hamba nami kwathiwa inqobile inkonyama yomndeni kaJuda. Kwamemeza umuntu phezulu izulu ngoba there were battles kwakunezimo engangisilwa ngidlula kuza amafindo kaSathane ngoba njengoba ngithi noma uNkulunkulu ekwazi kuyilwela kodwa uNkulunkulu emhlabeni usebenza ngomuntu. Wena ufuna ukulwa noma ufuna ukubusisa noma ufuna ukuphilisa noma ufuna ukukhulula noma ufuna ukududuza uNkulunkulu usebenza ngomuntu. Ungathi umdinga umuntu. La kaJesu ungathi umdinga umuntu. Ngoba noma ngingaba namandla ngana sometimes khona la ngishayela khona ngidinga umuntu ongangiduduza. Nomuntu nje ozothi carry on uNkulunkulu eshilo kwenza. Angifuna ngithwalele ngifuna nje akhuluma izwi. Bese kuba ukuthi umesho kanjalo avuselele umoya wami. Yebo. Bese ngifuka ngizwa amandla akade sephelile. Kodwa khona ubulo kwami akusikho kwa Jesu. Yesu ngaba bazalwane. Mangisuka lapho kuqediwe konke la aye uNkulunkulu khona. Ngomengezwe phezulu. Kwathiwa inqobile ngonyama yomndeni kaJuda. Mina ngaphuma basule ngiphethe ivictory kanje. Ingakho yangithi angiboast nje ngamandla ami. Mina I will not be defeated. I was sent to tell the devil. God will take abantu abagcotshiwe. God will destroy you God. Enough is enough. Mina ngizothatha Sathane ukukwanela. Jesus. Futhi kwalela destroy ngiyalifuza. Mangifika ngifuna wena lalela wena fuka. Hayi Nkosi. Fuka ngaphatha amandla akho. Yeah Jesu. Carry on, press on forward. Hayi
Lo forward engisuke ngimiyoni lo forward ozohamba nawe into mayingaphambi ngoba wena sekukhulunyiwe ngithi ubusiso wakho lwayo amazwi avele emlonyeni wenkosi ngoba uyakubona ukufezeka nokugcwaliseka kwawo wonke underline lento ethi onke alibonga into manje njengoba sibize lesiyona suke ngizosho leyo ukuthi khuluma phezu kwabo ngoba kukhona i-bridge ekufanele khona isiphephe sayo so uma uzodabula kuso ungaliphethe izwi usala phakathi Nkosi Jesu. kukhona izwi kufanele udabula usuliphethe kanje usuthi ushilo glory to Jesus. Hallelujah. Uthi angazi kanjani kodwa ushilo angazi futhi uzokwenza kanjani kodwa ushilo Jesus. ushilo akasiyi umuntu ukuthi eqapha not the son of man to repent lento ayishila ingasho ukuthi izovinjwa ama-seasons basuke season ngiyakubona usufile kodwa ushilo Nkosi yami. lento ethi ushilo besihamba nawe athi ngimisile phambi kwakho umnyango ofuna ukufana umuntu glory to Jesus. Hallelujah. Manje ngilethela nto ivithi mina proclaim declare I'm currently victory ingakuhlaza ukuthi mina ngengifele sanje sabathakathi ngeke mina noma ngababala njengoSanheripe eBhayibhelini ebalela inkosi uyezekiya ethi waqaba ukuthi uNkulunkulu akhe ngakusindisa ithi God itried uzongisindisa ushiye uthe wena uyucibishela asho kuye ngathi le ndawo yangihlupha manje ngathi sisele ephila usekwini haleluya kunenkosi naye yakudelela uNkulunkulu ngoba ngabe nabakhosi nababusi bakulelizwe babedelela uKristu Jesu glory to God washo kade ngibabulala noba ithe isuka yedelela ifuna ukuveza amandla yathi imile ngasekamo lako Hezekiya inkosi yavele yenza ngamabomu yayohlasela enyimpi masinyana ifuna ukumkhombisa nje namanje ngiqeda ububi noma namanje ngamqeda manje ngakumqeda mina haleluya uthanda tafanga mina Jesus. yazinda akusiwa mali kodwa ushilo phetha amaminithi ushilo Nkosi yami. ukhulumile ngaloba athi loba lamazwi ubaqinisile athembekile athi ngendlela aqinise ngawo abhale phansi uma ethi wabhale phansi usuka esho ukuthi namhlanje ngawenza ubekela wabhala khona yakhumbula Nkosi yami. Unjalo. athi mina ngihlalele ukuthi yakhumbula Awu Jesu. wathi wena uNkulunkulu nakunkona athi Nkosi ngaqotho nje uyazi uma mlondi ngihlangana naye ngimtshela ngathi yazi ngithunywe into ethi yofika usathane egeleni umuntu beyiwela into engangena bayiqale ngingekho engayazi bayiqale ngingamazi nokuthi ubhede kanjani lo ngifika kodwa the fact ukuthi uyobelwa noSathane ngamtshela ngathi ngofika ngithi wena Sathane hlukana nalo muntu ngithathe lo ngimbeke emva kwami yilwa nami awukhona ingane yasesukweni ngasuka khona ngasusathiwa yingwe glory to God. Hallelujah. Khona isakhe engake ngasisho ngilapha efull gospel obhincayo ake ngasigabisi njengokhumulayo mina kulempelwayo nesezolo angibhingi mina ngiyakhumula mina lesasangiphathe phambi kaJehova nganqoba ngaso ngigqokile ngayibona ukuthi manje angisile ukuzobhinca la empini yakhumula uSathane obhincayo Jesus. hayi mina ndabhinca lo Kristu wabhinca walo wanqoba uJesu Hallelujah. lo uSathane ngenza ushona wathi hayi mina Sathane usiyelo wakho hayi mina nje awukwazi uhamba usenze mayithanda lapha yonke into ngekwenza mayithanda lapha
Yes. Because I know ukuthi the weapon mina ngizwile mina umoya besekhuluma. The weapon enye usathana isebenzisile ukunqoba ibandla. Ilento ukuthi asenze singaprosper. Lokhu kuthiwa i-Aram senkosi. Devil, you've got it right, Miss Aram senkosi. Kodwa ngifande i-Aram sabantu. Uyazazi i-Aram senkosi. Sasisikwa sibhakwe inkosi yaso. Sasithi ingahlongelanga ingafunanga kodwa ngoba i-Aram senkosi ihlimayo. Engazange yahliwa umuntu futhi emva kwalokho. Ezenkosi sekukuthi ke yiphiki inkosi Satan mase usho Jesu i-Adam senkosi sayifikwa ezenkosi kusela amafutha amancane nangisho senkosi i-Aram yabona they waited forward. Prosper much. Show me. For 13 years, we were assignment. Alungisa abantu ekhaya kahle imali wami mayisifike egcineni bese hamba uyo prosper ngoba ngiyazi iweapon usathana isebenzisile futhi sushoba ile ukuthi nimkhonze kahle kodwa ningabi nalutho. I told the devil that not me. Amen. Mina ngihluphekile ngesikhathi kusavuma inkosi bekusahamba ngokwemanual ngiyakwazi ukufakazela ngiyakwazi ukudla amahana nathi ungawadli ngoba uwathanda uwadla ngoba ulambile ingekho enye into ihana nathi akunakudla line-2 blues kuphela ngane ka ufuna amanzi enkonzo lehana nathi lendoda yasewashbang yendiya lapho engangihlala ngakhona silambile. It was God time. He was preparing me for the Lord's riches. Why can't you step some shadows of honor when you taught me I should? Maybe there's some step there and you can't I'm a free piece. Ushi prosperity. Kunkulunkulu njalo ikipa namabhayibha ANC. Ungakamjoyine ngiyakupha nje. Jesus. Athi bhayi uphinde uthathe iskip. Ngiyakupha noma ungasi-ANC siyakupha. I-prosperity ke kuJesu njalo. But God was waiting for the right people to reach the place. Basoma kuleya ndawo abakhuthazela kuze kube sekufeni noma beyiswe kufeni bathemba igazi. Glory to Jesus. Yeke injabulo enkulu beyongena esangweni lengcebo kaSimakade singakangena ezulwini siyakhona vele kodwa sithi la kuzobonakala izitembi kaSimakade madisa ingcebo kaNkulunkulu yahlika entabeni yasesweni. Wena usungayibambela umphetho nje noma ngabe akhona amandla azophuma. Mina ngisalam senkosi mina it's enough to the devil ukuthi waba nalento ethi abantu ababizwa uNkulunkulu ma umele iqiniso ufanele uhluphe ukusudayise I stood. Jesus. I stood firm ngalinda nje. Ngamlinda nje uSimakade ngamlinda nje. Ngakodwa lona ngizolikhuluma nangenyembezi. Ngiyoshumayela noma ngilaphile. Shumayela ngathi ngilambanga. Kanyola ingcebo kaSimakade. Siselapho on that note. Ungalovi kwi-convention. Ngalovi ngo-October 18, 1920.
first time in the history of the world. In that time, I was at the you know I'm inviting you. Umujese ntabeni yokhasimuliso wathathu Petro, wathathu John, wathathu James. Kahle kahle ifula limayelana naye kodwa nabo la bemboza. Ngimemela lokho nje. Uzobe angazi mhlawumbe ngokuzela ngalelo la. Kodwa khona ngiyabona. Angazi ngokuzela ngalelo la. Kodwa khona ngiyabona ngiyabona. Angazi ngoba ngabekushaya imali phezulu ngoba ngabekusiphumisa into angazi nami ngobe kwenzakala. Kodwa ngobe angijabona amakade usho bakuhlathwa ngathi usho siyona. Hawu kodwa nkosiyami ngiyekeke le ndaba. Sabanga ndoda kaNkulunkulu ukweqa umthetho wasesiyoni. First babumani le ndoda ekumthetho ngiyazi ngibonile uyathetha hawu kaMamfesi kwanikela abaningibali detail Mamfesi masathi angifuna imali yabazalwane angifuna emnikele le ndoda yekumthetho ke sithi ngicela kume office labo biyibiza ngo number 11 bazalwane amen kodwa siyabonga ukuthi weqa umthetho ngoba yabona umthetho waweqala ufuna ukubone live ukuthi uma njalo umfundi ivesi lomnikelo mina ngangiyeke ngamabomu mnene ngikhola kanjani ukuthi nama nganikelisa mina ngangiphi imiziyeni nanihlale phala mina ngihlale nobuyathatha wami mangawushumayela ngikho ngawuyeka amen kodwa ke uzobushunyayelwa ke ngoba ngiyokwenza lento enhleze niyifunde ethi ngizonivulela ama-fast elezo ngisho mina ivesi mina ngisho uNkulunkulu enza ewavula azobevulwa kube khona-ke uyabona nje angazi ke wacomplaina-ke bakusathwabaubizakinikele angimazi owakhona na ukuthi kuzokwenzeka kanjani kodwa phela usangakulungisa nje abantu bathi afike October amen ngiyadilitheka i-app kodwa uyiphinde uyi-reinstate ngoba uma evulwa sonethwa yinto ngalelo langa esona masiphuma nasangiyibonile vele angasangana nifazi ukuthi nangabuhamba nje ngawulanda imoto ngoba izulu alingivulela amafasitela angithi ngihamba kanje kuzobe namhlanje ngiyayibona into engishoyo so angikhuluma into engayazi ngiyazi kumiwa kanjani phambi kwamafasitela ukuze amafasitela avuleke yakwazi ukuphekela uNkulunkulu isilovela angimphekeli ngoba ngimtsotha bazalwane yesu angimphekeli ngoba ngimlutha uhamba khambe kufika isikhathi bese yazi ngizokudle nje nazi isilovela bese uyangibusisa amen kodwa ke uma ngisihambisa mina ngisuke ngithi igama lakhe alikhazimula awuyikhazimulise nje show us your color ngalo ngizobe ngithi awusibonisa umbalo wekazi besingakaze siubone sesiright ngale siyibonile nale eyezwakala ushilo mathi sothi khona omama abadala bona abancane basitshelile ngayo kazi yokuqala nalabo abashoyo manje basicela sicela ukubona umbala wenkazi ongakazi ukhombisa umhlaba ngaleli badla leli prosperity is my name favor is my name manje njengoba silasiphambi kaNkulunkulu wefavor and God of the prosperity amen mhlawumbe besilokhu sicogoze yabo sithola kancane ukuthi lizona ke laba bayonethwa imvula liyana ngempela because uNkulunkulu ungicele bazalwane wangicela ukum-establishela ikingdom lento esikuyo umbuso yesu akusinkolo akusi-religion umbuso so angeke umbuso wase-South Africa bazalwane ube ne-department of true finance kube khona u-social welfare kube khona uhousing akhipha ama-RDP kube khona abama-grant kube khona obani yabona bazalwane bese ucabanga such a great God doesn't have such a great God manje bona mangiyakuye sisinengiswe ngayo komlutho ngisongithi ake sibakhombise ukuthi uyakwazi ukwenza ngiyazulazula mhlawumbe sengithi ngifica uhulumeni enzela abantu bakhe izinto ezithile nezithile manje uyangikhoshela lapha emhlabeni uthi wena uNkulunkulu wami umncane
bese ngithi baba singamkhombisa ukuthi wena umkhulu mina ngiyakhona ukuthi wena baba singamkhombisa ukuthi wena umkhulu bese ethi ya my daughter ngithi asihambeke baba somkhombisa bese ngitshela uthatha 1 uthatha 2 uthatha 3 uthatha 4 uthatha 5 bese ngiyawenza 1 5 bese yakwenza manje nala kune mathematics neyibale kade ihlanganiswa namhlanje manje lapha ngeconvention zokukhishwa x kuthiwa x is equal to labo x kade sihamba nabo bandla kaJesu kungathi uNkulunkulu ethi x is equal to akekho kwazi ukusolve x u-x usolviwe wafika for every negative there is a positive angiyekeke inabanikazi bayo ngiyakuhlebelela nje ukuthi kukho konke lokho besinako sithi uNkulunkulu akakwazi ukwenza uNkulunkulu ka positive uzobehlile uqalile ke kodwa namhlanje ipri lesikuyo angisho ngama pri ipri le haleluya sikwi-pray kodwa ke masibuya sobe sikuyo kuphela alibonga igama likaJesu uThoshoya buya khona uthi the spirit of the Lord is upon me and I have been anointed to do it umoya wenkosi uphezu kwami ngigcobile kusho obuya khona ngale kuleza indawo eyijulileyo mina ngithi uma uyisialamu senkosi awusho ukuthi mina ngisialamu senkosi kodwa inkosi enkulu yezulu nomhlaba ngisialamu senkosi enkulu inkosi yezulu nomhlaba angikwazi ukuhambe ngidatshukelwa amadoda namakhosi afayo athi shem kimi amethi shem uba